Sisabaningi insizwa ke yaziwa ngenhlamba laphana kwekakhuzana uMax Makhanya mangabe ekhuluma into ethe ucaca Nkosi yami cha hayi nami ngithukile bafethu ngiyintatheli yena cha uMax uhlele ekhuluma kodwa ke hleli iphuma amagama nenhlamba kodwa ke nakule video akazange azayishiya inhlamba bakithi angibingelele kuphi nakuphi lafunya khona lo mbuso njengamanje ukubingelela uyena mathinto acebisa into yomzimqamela amehlaka abanye baqamela imali thobazi kanti uGuluva wazi indaba zakhe nawe ngezinye ilinango zaze zakhe ngisho ukuthi ke ongenzele kulula njengamanje before ubuke le video ususubscribe subscribe cha ngiyakuthanda mntana sekhaya wamukelekile futhi uma ukuthi returning subscriber la ekhaya ufuna wazi ukuthi ngiyakuthanda ngihlele ngolethele ezibalekile kungenxa yakho okay uMax ke uveze ukuthi cha uyabonga kulento eyenziwe uSgwebo sentambo nohabe laba ke abalamule insizwa bese zingabone ngasolenye ebekuyena ke umalume ubongani naye ke umfoka mhlaka 1 lapha ke enkundleni zokuxhumana ngaze ukuthi ke ibisiya nasezandleni uveze nokuthi ke cha ibham nathi sinazo bafethu kodwa ke ayingayi ezibhamini nobalandeli kodwa izibham sokuvikela impilo yakho mangabe kunomuntu osuke ukudubola mangabe sikhulumana la TikTok so kuyimpi yamagama kodwa ke sekuyinto ezodlula futhi akusiyona into ekusangasithi masihlangana leyo sekufuneka siyilwele uma kusike ukhuluma amazwana okuhlakana kakhulu kanti ithe uma ngabe eqhubeka wathi akangiphakame nokushaya izandla ezinkulu ngibonge uSgwebo sentambo ngibonge uhabe untethelelo nangu lo mfana lo wangapha ngakithi lo onekhanda elide li long distance ngibashayela izandla labo bhuti bobabili ngesenzo sabo abasenzile phakathi kwempi ebinuka phu ebinuka ingozi ebiphakathi kweinsizwe ezimbili okumhlaka 1 kanye nalensizwa le ezibiza ngomalume ubongani ntekza mfowethu kushayela ihlombe mfowethu kushayela ihlombe Sgwebo sentambo wena uyinkabi siyakwazi wena uyinkabi sikushayela izandla Sgwebo mfowethu inhle lento eniyenzile kakhulukazi Sgwebo yinhle mfowethu lento oyenzile umculi koda ohambula umculi ozithobileyo oyinsizwa ke nokho oyinsizwa nje nokho umnsizwa bakho mhlambe ngabuthatha ngibeke kwi-level yami ya umnsizwa bakho Sgwebo sentambo ngabubeka kwi-level yami nimbalwa nje la emculweni enila kwi-level yami ngokuba zinsizwa uyabona because masikhuluma ngensizwa sikhuluma ngomuntu one timing sikhuluma ngomuntu ohlakaniphile wisdom wise sikhuluma ngomuntu ongasatshiswa futhi ongasabiseki nongasabiyo insizwa ayijiki emazwini ayo koda iyazicacisa kuyenzeka abantu badidanise ukujikela amazwi akho nokucacisa amazwi akho uthi mawuwacacisa amazwi akho kube ngazathi uyawajikela kubantu abangaphiwanga ubuhlakani ngikusho lokho ngoba zikhona izinkulumo esikhulume sizinsizwa kodwa ebese kufuneke ngokuhamba kwesikhathi ngenxa yokubona ukuthi azifikanga kahle kwabanye abantu ebese kufuneke sizicacise ebese kubantu abazidoma abazithuphunga bese kube ngazuthi uyajika emazwini akho so insizwa ke sikhuluma ngomuntu one timing ngalendlela yokuthi uyasibona isidingo mase kufuneke awacacisa amazwi akhe lo muntu akasabi akasatshiswa akasabiseki so lezo nsizwa lezo ngingazibala ngathi iqhawe lami ukhuzana indlamlezo mfoka Mpungosi ngithi uwe Sgwebo sentambo abanye ngiyobabala ngelinye ilanga siyabonga bafowethu mhlaka 1 yinhle lento eniyenzile mfowethu yinhle lento eniyenzile njoba sikule ndima nje angeke futhi sincengane njoba sikule ndima angeke azile ukuzofunzana ama strawberry lana akuzoncekwa mfana la uyabona kodwa lokho akusho ukuthi makuchitheke igazi cha
Ayakho umfana ozoncengwa kodwa futhi asikho isidingo sokuchitheka kwegazi uma ngabe bafowethu ngempela singabantu ingqondo zethu isebenza. Asikho isidingo sokuthi kuze kuchitheke yabo njengoba ngishaya ikhove ezimxhiliba nje. Ngishaya osiqiniseko inuku likazwelonke. Ngishaya omgibe insila kazwelonke. Ngishaya lo mfana ekuthiwa umdu lo oyimpihli engathi bamnyile. Ngishaya lo mfana lona bathi ubani uMr bani le anjale naye le nobuso benkawu enamadlebe alengayo le ethu uyabona lo njalo ethu uyabona lo. Njoba ngishaya inye nje leyo njaleyo bese ngizoshaya lo mfana onobuso lo mfana onomlomo engathi imomozi nangu lo bathi umtshalo wasedumbe. Ngimshayanye lo mfana lo onesideku sama lips engathi amalebe. Uyabona? Njoba ngibashaya abanye kanje, ngibashaya nje banye. Ngishaya ommeli nekhanda elikhulu elisidlemeza elinganeli kwi-screen sefoni. Lonto ayisho ukuthi akubeke manje sekujahana ngamavolovolo. Amavolovolo sinawo siyawaphatha. Ayabulala futhi. Kodwa siphi isidingo sokubulala abantu? Siphi isidingo? Impi yomlomo ayixazulule ngomlomo. Asiki isibham akusona sokubulala abantu, akusona sokubulala umuntu okudelelile. Isibham sokuyivikela mengabe impilo yakho isengozini. Njengami nje mina yabona sami isibham siyobulala umuntu obezama ukungibulala kuphela, hayi umuntu ongidelele ngomlomo. Uyabona nje le njalena ethu uyabona lo le njalele nobuso benkawu namadlebe alengayo le ethu uyabona lo idila nami nje edila nami la ku TikTok. Lo njaleyo ingidelela ngomlomo bafethi iyayidlalela le njaleyana. Uyabona iyayidlalela lo amkhanqala le njaleyana enyelezele iyayidlalela lo amlengelenge wengcuba yomfana kuyayidlalela le nto leyana. Sengingathiwa ke manje sengikufuna ngevolovolo. Njoba kuyifele nje lokuyana ngisho ukukhuluma kuyalenga ungathi isikhwehlelo otshanini sengingathiwa ngifuna le nto ke bafethu ngevolovolo. Uyabona? So la ku TikTok bafethu siyatalabhana ngomlomo. Silwa impi yamagama ku TikTok. Asikho isidingo sokuthi idlule emagameni iye emandleni yezibhanyini. Amasimba lonto leyo. Futhi nje uma ngabe una leyo ngqondo ukuthi umuntu wakudelela ku TikTok wena sumfuna ngevolovolo ufuna ama location umsuni kanyoko nje. Uyabona? Umsuni kanyoko mengabe unengqondo yokuthi wena uhlulwa utalabha bese ugijimisa ukuthi wena uphathi ivolovolo uyigwala lomsuni wenja. Yeah. So nje mhlaka 1 siyabonga bafowethu ubuhlakani lento eniyenzile ubunsizwa. Malume. Bongani malume. Ubunsizwa lento eniyenzile Sgwebo sentambo ntekza. Habe. Ubunsizwa bafethu lento eniyenzile eyoniwe ngomlomo ixazululwa ngomlomo. Yeah. Nonkeke ninamkhovu enhlezi nikhamisa imlomo enuka amasimba nikhuluma ngami nithi ama Blue Nation awangithandi nithi mina ngiyahlambalaza ngikhuluma inhlamba ngithi nje kini nonke nizinhlunu nje nizinhlunu